omakoti bangakhali nikhona. Siyabonga kakhulu kuwo wonke umuntu obekhona namhlanje. Khuzani mfethu uqine, akumnandi ukulahlekelwa yisosha ebedlala indima engaka emsebenzini wakho. Sengazi ukuthi ngokuhamba kaRank kungavuka omunye usechazela uKhuzani ukuthi uRank yini akade yenza kuyena, amenze ukuthi akholelwe naseyintweni abengakholelwa kuzona. Sengathi nabanye abangabaholi bangamphusha ukuze angahluleki nangelinye ilanga. Siyabonga. Ngokukhulu ukuphuthuma ngibingelele umndeni waKwaZwane, abakhosikazi, ingane, mfowethu, umngane wami, Nkosi yami uMehlentombi. Mehlentombi mfowethu, duduzeka into engingayisho nje, Nkosi yami. Ngiphinde ngibingelele inkosi, iking lo maskandi Khuba nabanye ozakwabo. Mehlentombi, into engingayisho nje mina ngathi Rank mfowethu, sengathi umqondo wakho ngona Mehlentombi mfowethu. Uvuke nje uzohlala kuMehlentombi. Mehlentombi kuleke eba isithutha. Mehlentombi avuke awubambe lo mzi, awubamba amakhosikazi akho. Siyabonga bafowethu. Tata cela usondele. Siyabonga. Siyabonga kakhulu. Uyilila. Wawenza Mehlentombi ezesithutha nje wayethini. Sengathi ngicela udlulisa umlayezo ogcina ey'nduneni bese ngehla. Ngicela nithathe lento uRank abeyenza eyodwa noma khona wayishiyana ey'nduneni ezinye, kodwa ezinye wayishiya. Uze uRank ubekwazi ukungivuna ngisho ngibhedile nje ukuthi imina engirong, kodwa nje akwazi ukuthi athi hayi kanti wena bathu emhlabeni uperfect yini, wena usungisho ube wrong. Akwazi ukungenisa idolo nami ngithi hayi la ngibe wrong la, engahambe ukuvezela abantu ukuthi nathi siyambona ukuthi u-wrong. Mangabe khona ngishayise khona ungibizele eceleni ungitshele ungapost uyindoni uzothi hayi khona ikhawula libhedile. Awu manje usuthi abantu abathini manje phela wena uze kimi uzongitshela hayi la ube wrong la, uwena ube wrong la, bese ngiyithatha loo nto. Mawusiyoposta ey'nkundleni usuthi hayi vele nga-wrong, wena nje awuncethizi, cha usufuna ama-comment nama-likes, usungaseyiyona le nduna e-responsible. Ngiyabonga kakhulu ithuba. Ngiyacela ukuthi uqhubeke inkonzo. Umndeni angeke siqamba amanga ingane kaRank sithi njengoba uRank engasekho nje khululekani sikhona, angeke siqambe lawo manga, kodwa esifuna ukusho ukuthi uRank wasikhandela umndeni. Njengoba ngangifika ngilala kwaZwane, akukho okuzongivimba ukuthi nangelinye ilanga noma uRank engasekho ngifike ngilale futhi kwaZwane. Ilokho nje ngizokusho, amandla amathi angisho lokho. Siyabonga. Siyabonga kakhulu Khuba, siyabonga kakhulu ngane yakwethu. Okukhulu esikufunda kule namhlanje kulolu suku lukaRank ukuthi ubuholi bakho, ngoba ngesikhathi uyiqala asazwa uyiqale kanjani. Mina nje-ke mhlampe ngithi ukuqhela kancane, ngibona ngisondezwa uwe nje manje. Kodwa kuyabonakala ukuthi unenhloso nevision eclear mfowethu. Siyabona uma ngabe ubona indlela oRank nazo zonke induna njengoba zikhona izwe lonke ekade isebenza kangaka ukuthi ubekwa abantu owakwazi ukuthi bayidayisele kahle umbono wakho. Kodwa ke mfowethu thina esikwaziyo kakhulu kuwe nesikubonile kuwe inhlonipho nentobeko.
nothando mfowethu onalo. Ngiyafisa ukusho ukuthi uthe noma usuphumelele kakhulu, wathubeka kakhulu ekukhuleni kwakho. uNkulunkulu mfowethu akakukhulise, iBlue Nation ayikhulise benkulu kakhulu, kuthi ukuhamba kukaRenki mfowethu kube ukuthi nabanye bathi sesifisa ukusondela sibone ukuthi kanti yini lengaka, bese kuthi umama wakho omzalayo Mvulane uNkulunkulu aqinise kulesi sikhathi kakhulu ukwazi ukuhlala nalamantombazane uNkulunkulu awasondeze eduze kwakho, wanikeza isibindi ukwazi ukuma nawe. Mfowethu siyabonga kakhulu. Ngicabanga ukuthi Ngobe buya mfowethu sizovelelisa uma isiya kumfundisi vele isiyophothulwa. Ngicela ukuyibongela nakule nsizwa bafowethu, nisebenzeke emsakazweni for 15 years. Awusembona noWelile namhlanje. Ngiyamkhumbula ngilwela lapha. Ngiyamkhumbula ngilwela uWelile. Ngase ngibuza usisi wami ukuthi umlwela kanjani uWelile mayikhuluma kanje. Wayesethi usisi wami okusala ukuthi umlweli. Ngathi mina ngiyazi lento ayishoyo uWelile. Wathi usisi wami yebo uWelile wena. Mayeseshilo-ke lo dadewethu angidlule ezwini lakhe. Ingakho nje athe mayiqhamuka la sengiyambamba ngesandla-ke la ukuthi awu mayehlala eDepisini. Manje ngesikhathi uyehlala eDepisini uyangiripothela ukuthi akaphoxanga kanti utshata. Usebenzenje? Umenzeni esebenzenje? Cha, uthi manje mangaza ukuthi ugogo wami mamkhona ukuthi hawu sasitshone kangaka gogo. Asihlobo sami. Umphoxa ngalokho. Phephisa Jama, phephisa phakade. Sasobulala imbuzi wakithi akusenani. Uhlale kuba njalo, nami kwangenza ngiyoxoxa ngelinye ilanga. Mfowethu sicela ukuthi siyishonge, ngicela ukuyincoma lensizwe. Ngoba namhlanje ngihlala eduze kwayo. Uyabona lapha sake yemsekhona lapha. Ngiyancamisa ngegama lakho. Kwagogo. Chonina lo. Usakhona lapha for 15 years ngisebenza lapha, akaze ngizwe izwi elithi nxa kulensizwe. Bawuthi uyakwazi ukuthi nxa kumuntu hayi mina nje angeke ngikwazi ukufakaza leyo. This is one person ongiphathe kahle ngaze ngahamba namhlanje ngixoshiwe. Ngiyakhumbula nje groupini abanye ababebuza saku wenze into kuba sarcastic ngesilungu sakubhinqa bhuqa. Ngiyamkhumbula nje ubuza akasawazi kodwa kodwa wathi ubani wazi ukuthi ubani olandela esho ukuthi empeleni washo ukuthi inxeba lendoda ahleke ngoba wazi ukuthi ubani olandela. Ngo-2022 kana kwethu ngiyabonga kakhulu. Thina sekufanele sivalelise ngoba sizobiza uJumbo, emva kaJumbo sibiza kubo baba umfundisi bese kufunda umlando so bese siphothulile. Ngicela ukuyibongela. Okay, kusho ukucela amsho uqinisile ukuthi siufake manje umlando ukuze umfundisi akwazi ukusilida iprocession yokuphuma. Sicela ukuthi unsikelelo Mdlalose eze ngaphambili azosifundela umlando. Asicela nje sisukumeni ngenyawo abangakwazi ukusukuma bame ngenyawo siufunde manje umlando. Cela unsikelelo Mdlalose phuthuma ngane kamama. Hallelujah. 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 Siyanibingelela egameni leNkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Lokhuluma ngomsikelelo wami Mdlalose, ngizokhuluma ngomlando
Kamsaba Mvumeleni Orange. Umvumeleni Advocate Zwane wazalwa mhla zizine zo4 kuNhlaba uMeyi unyaka ka1987. Ezalwa kwaNongoma eBenedictine Hospital. Wandlula emhlabeni mhlalunye zo1 kuNhlolanja ngo2026 lonyaka esifuwa. Ezalwa nguThalalisa Zwane naye ongasekho emhlabeni kanye noNtombizini Buthelezi. Wafunda amabanga aphansi Ombimbini Primary School, wafunda amabanga aphakathi eKwandeni Combined School okuyilapho aphothula khona umatikuletsheni. Usebenze ethungela Anglo-American, ubeyinduna yabalandeli beBunation umhlaba wonke. Wahlomula umncintiswano wemoto kwikhuphuka zakho sibona inkunzi ngokamavoti amaningi. Ushiye emhlabeni umama wakhe, amakhosikazi amabili, abafowabo kanye nodadewabo, izingane zakhe ezinhlanu. Lala kahle, lala uphumule ephikelela, lala Mvumeleni Zwane. Bafowethu sesivalelisa le ndoda. Umvumeleni ubeyindoda, ubemncane ngokomzimba kodwa ngokwemisebenzi yakhe ubemkhulu kakhulu. Nilibonile usizi aligcine einganeni nakubantu abadala ngenxa yemisebenzi yale ndoda. Le ndoda ngendlela ebindoda ngakhona usizi. Bafowethu umvumeleni bengowenu nonke. Umvumeleni maye ngokwenu nonke, okusho ukuthi nezingane zakhe ngezini, ngoba bancane abangadlanga amaningi esakeni kumvumeleni. Nami nje emndenini wakwaMdlalose la engiwakhona nakhona kwaZwane kukhona abakuthembile nabakubonayo ukuthi ngathi khona inhlanzi. Akusiyo yena yami yayo le ndoda, ngiphile nayo kakhulu, ngihlale nayo. Nangu mfowethu uMpungosa Dash ukuthi wafika wala lendlini yayo ngangikhona. Bafowethu kuningi esingakusho ngale ndoda kodwa lala mfowethu. Bafowethu uma khona umuntu okunika uthando futhi nawe umnike, ngoba kuyenzeka ifike ikhathi zobunzima bese kubonakala abantu abaneqiniso. Ngizothanda ukubonga umfowethu uMajakhane Mfokandlela, hayi ngoba ngimthanda kodwa wakwazi ukudela imoto yakhe wasinika ukuthi siyofika la okukhona khona ithambo lamfowethu. Ndoda ngoba usinike imoto kwangingathi maye ngoba isilwane lezi sihamba ngaso asilawulwa yithi. Kwakusinika kwangingathi mayiba nenkinga bese uthi asikhokhe ingoba wawenza ukuphila. Ngiyabonga kakhulu bafowethu, uNkulunkulu anibusise nonke nikhona. Ngiphinde ngibonge nje kakhulu kumfoka Mpungose. Mfowethu le ndoda ibinkulu kakhulu, noma ibikhulu ngizobonga kakhulu kumfoka Mpungose ngoba ekukhuleni kwayo ibingavezi phakathi kwethu. Mina ngiyakwazi ukulala embhedeni lala phansi yena. Nawe noma usule maningi amazwi ahambile ngawahambanga kodwa awuthanga ngoba usuli wakhohlwa ukusifihlela ithambo lamfowethu nesizotha. Wabuya wazosikhombisa lento. Baningi abafowethu abakhomba ukuphila kwakho, abakusingathile, abangamaciko, abafikile kube wena kungekho noma bungaphili nabantu. Ngaba bekho la, kunabaculi abaningi nabafowethu abaningi nabo obhuti abasakazi bakhona, abanye baqala ukubabona kungenxa yakho. Siyabonga Mpungose, ngiyabonga. Siyabonga bafowethu kakhulu. Ngoba ngaphambi kokuthi uyibongele nawe mfowethu, kuzolandela uJumbo uzosikhonza. Emva kwakhe ngeke sisasukuma thina ubaba umfundisi umyeni uyena kuyobe sesihola ngezwi. Emva kwalokho kuyobe sesitshela ukuthi sokumele senze kanjani. Uyobe sethatha over iBlue Nation sewona mfowethu. I believe bayokwenza imemezelo mawukuthi khona imemezelo. Ngiyabonga kakhulu bafowethu, uNkulunkulu anisikelele. Ngiyabonga kakhulu ngoba mfowethu. Siyabonga kakhulu Shenge, siyabonga mfowethu. Siyabonga mfowethu Mdlalose, amazwi amahle kangaka esifundile umlando kaRenk. Bafowethu siyabonga. Engifisa ukuthi ngikugqugquzele ubumbano emndenini wakwaZwane.
indlela benizwana ngayo nomfowenu uMvumele njengoba eselelela nisibonile esihle nje nakwabanye abantu ibambe kanjalo ukukhulunywa kahle ngani ibambe kanjalo umuzi uqhubeka uye phambili umama ajabule saphila nabakoti bakamfowethu bakwazi ukuthi baphile nabo siyacela nje niqhubeke nibambisane khuzana umngane obonisile mfowethu kulensizwa umngane beqiniso indoda yenze njalo nelensizwa uzwane ngana bonisile kuwo bube buhle kakhulu yeah yeah hayi uma umfundisi usazoba khona ngicabanga ukuthi uzophinde athi ungena qile lapho khulu kodwa yena yeah ayi mina inapho kumkhuba ngayibhala ku Facebook shonile umfokazwane ukuthi ayikho into engiyinyanya njengalamagama ukuthi kuthiwe umuntu umeshonile kuthi uthathwe uNkulunkulu angifuni kabi ngoba kade sasihlukumezeka sifelwa thina eBhayibhelini mangilifunda ngikaze ngibone ukuthi uNkulunkulu abantu uyabathatha uNkulunkulu abantu abathatha eBhayibhelini babili 2 wabathatha bengafile bephila uEnoko oqala owesibili kube uElisha noma Elijah bona abantu uNkulunkulu abathatha ke iBhayibheli lishola abafanga labo bantu kuthiwa nje uNkulunkulu wabathatha hayi ngokufa manje ngibukele kukhona ke i-contradiction lapho uma ngabe ngizwa abantu bethu umuntu uthathiwe yabona njengoba ingane leyikhuluma la kuhlungu zikhala sonke savuka umunye awukwazi ukukhomba uNkulunkulu esimeni esijalo ukuthi uNkulunkulu yena owenze leyo nto ekubeni umlando ukufa iBhayibheli liucacisa nje ukuthi ukufa kwangena kanjani uNkulunkulu uzokwenzani ngokufa konke kusobala nje kushilo eBhayibhelini mangabe uAdam noEva bengalalelanga baba bahlongadlebe kwasengena ukufa sisho kanjani ukuthi uNkulunkulu yena osithathayo ngoba phela ukufa kwangena ungalaleli nje kwangena nje ungalaleli nje kwaAdam wathanda umkakhe okudlula uNkulunkulu wathanda umkakhe uAdam okudlula uNkulunkulu wakhohlwa ukuthi uNkulunkulu utheni uNkulunkulu wayeshiya ukuthi Adam ngadla kudele kuzo zonke izithelo zemithi kodwa lo ophakathi nensimo ungawuthinti ngoba mhla udla kulo muthi uyofa nokufa wamtshela lento ifana ncimishi nathi emakhaya masuke sikhona sizingane khona abantu abadala ziningi izinto abantu abadala abakutshela zona ukuthi ungakwenza ukuthi nokuthi mawusuwenza akangene umzali lapho kodwa uNkulunkulu emuhle wathumela uJesu Kristu indodana yakhe ukuthi izosifela ukuthi ngayo kulungele liyaphutha elenziwa uAdam simple kuba unqosile mfethu ngidlule kuloko uwedlula njengoba iBhayibheli liclear bakithi ukuthi ukufa kwangena kanjani ukuthi uNkulunkulu uzokwenzani ngokufa asiduduzane kanjalo zazi ingane ukuthi ukufa iphutha umlando khona ukuthi ukufa ungena kanjani ukuze izingane zingabutha uNkulunkulu babethe ngithanda kangaka ukuthi manje ubaba uNkulunkulu sengiphucile hawu kanjani bakithi eminye imizi kulala ngadliwe abazali babengasekho ingabe uNkulunkulu onaleso sandla lapho cha uSathana jabula feke okuyena umnikazi wokufa ngoba umnikazi wokufa uSathana wathi uJesu mayigiva abaholi benkolo bangesikhathi sakhe wathi nina nivela kuyihlo uDevil owayegumbulala abantu basekuqaleni kusho uJesu ubani obulala abantu Sathana kwangena ngoSathana ukufa uyajabula ke mase simvikela yena sesikhomba uNkulunkulu athi ibambe ngakho vele ufuna lokho ukuthi igama laNkulunkulu lihlale linamachaphazelo bengitha ngibonge kukhuzani kwase kuba uwe mfowethu uthi cha ucela ngisike nje lijikayo lapha bekusika nje lijikayo siyabonga kakhulu bafethu sengathi ngaqhubeka nibambisana umngane khuzani uyisibonelo esihle ekutheni uma usuke umngane nomuntu niphila kanjani ningathi ningabangani libe nezelana izinto engalungile uma umuntu kumngane wakho uphila naye ngeqiniso umngane wakho ngoba ukufa kuyasijuma kusifica singalindele uyabona so lento eyenzeke lapha kwazana nje isibonelo sokuthi asiphile ngokwazisana mangabe singabantu ngoba kuzosijuma ukufa bafethu sengathi ngingaduduza kanqini siyabonga Jum cela mfowethu usukume uze ngaphambili ushaya ingoma uzosukumisa umfundisi umyeni nenkonzo siyabonga Nkosi silibele
amanxibo